Ukudayiswa kwezinqola ezinika izindiza, amandla, amaGround power units zidayiselwa iSwissport yikona obekubhungwa ngako eKhomishaneni ephenya izinsolo zokugwamandwa kwamandla oMbuso. Owethula ubufakazi uAdvocate Nontsasa Memela uphika ulala ngomhlane ukuthi nguye owathi akudayiswe lezinqola, wathi naye wezwa ngabezindaba. Umemela uthi washaqeka ngenkathi ezwe ephephandabeni langesonto ukuthi nguyena owadayisa izinqola ezinika indiza amandla umisizosuka, wathi lokhu kwenzeka yena engakafiki eSAA Technical. I found out through the media. I had not even seen the report at that time. Uthi ukudayisa kwalezi zinqola kwabe kuyindlela nje yokumkhomba indlela ngoba kunezinto ezithile ayengahambisani nazo ezazenzeka eSAA Technical. This whole GPU thing was a way of getting to me in terms of because of the person that I am, because of what I was fighting for at that time, which of course had nothing to do with the GPUs. Umemela uthi wabizwa wazoqondiswa igwegwe nalapho kwavela khona ukuthi ubhecwa ngobende inyama engayidlanga. When I had to now explain during the disciplinary hearing to Advocate Kasim and also to CCMA, that's when it all started getting clear to everybody that actually Advocate Memela only started getting involved at the end of it all. Ubese gagula ngamagama abantu ababekhona emhlanganweni okwakubhungwa kuwona ngokudayiswa kwalezi zinqola. Myself, the HOD for the department that owns the GPUs. That is Mr. Makaleng. Mr. Makaleng and Stan Forslow. And Mr. The only Forslow. person who could not make it to that meeting was Mr. Leon Roberts. Kule khomishana kuvele nokuthi SAA yakhokhela inkampani yaphesheya iSwissport ibhiliyoni lamarandi, kodwa sibe singekho isivumelwano esicikicwe phansi iminyaka emithathu yonke. Imbiko yabezindaba ithi uMengameli uRamaphosa usenikeza usihlalo walesicawu amandla okuthi bathola isijeziso esiqinile laba bangafuni ukuhlinzeka ngemqulo efanele kanye nalabo bangafuni ukuphendula imibuzo ngendlela egculisayo kule khomishana.